Ngikubingelele ngikwamukele kuyona i-channel ithi igama uXolani Enoch upastor weningi noma upastor wezwe kukuwena ukuthi liphele kuhlala kangcono ngalisebenzisa. Ngiyakubingelela ngiyathemba ukuthi uyaphila. Mina inkosi ngisayiphilela ngakubona okubi ungangihlukanisa noNkulunkulu noma okuhle ongangihlukanisa noNkulunkulu ingane zakwethu. Sisahleli uNkulunkulu sisazohlala uNkulunkulu. Ekhona ama-challenges noma engekho ama-challenges ngoba sihlala uNkulunkulu ngenxa yama-challenges bese masibusisekile bese sisuka uNkulunkulu sihlala uNkulunkulu kunama-challenges siphinde sihlala uNkulunkulu sinezibusiso esuke siyithola kuyena. Kuyisonto namhlanje nasilethe ingosi yamaphupho ngifuna siqale sidlule ngezwi ezokuqinisa nawe kuyisonto. Izwi namuhla engifuna ukuthi sidlule kulona izwi la esilithola kwabaseKorinte bokuqala chapter 10 futhi 1 Corinthians chapter 10 verse 12 ifunde ya kanje ithi if you think you are standing strong. Empeleni asiqale ku verse 13 ithi the temptations in your life are not different from what others experience. And God is faithful. He will not allow the temptation to be more than you can stand. When you are tempted, He will show you a way out so that you can endure. uNkulunkulu into ayishoyo namuhla kuwena ukuthi ilingo ongena kuzona ilingo obhekene nazo azihlukile kulezi abantu abanye ababhekene nazo. Usho ukuthi ubunzima okubona njengamanje uma uthwele kanzima ukwazi ukuthi ke lokho kuthwala kwakho kanzima akusiki ukuthi okwakho kuhlukile kwena wedwa kuspecial kodwa nabanye abantu they are going through the same difficulties obhekene nawo nawe kwempilweni. Futhi iBhayibheli liyasitshela ukuthi uNkulunkulu uthembakele lithi akalethi noma ngeke avumele izilingo ezingaphezulu kwamandla akho ukuba kube izona ezizokwengama noma ezizokuhlasela kodwa uletha ilona uvumela izilingo ezivela empilweni yakho kube ilezi ozokwazi ukuthi nawe ukwazi ukumelana nazo. Ingakho imaqhubeka la umbhali uyasho ukuthi uNkulunkulu uma ulingwa uyakwazi ukuthi elenze icebo noma enze indlela yokwazi ukuphuma kulezo lingo lezo yokwazi ukuphula kundlela kulezo lingo sikubhekene nazo ukuze ukwazi ukuqhubeka nempilo ukuze ukwazi ukubekezela ukwazi ukuphokophela phambili empilweni. So uma kungukuthi njengamanje kunama-challenges obhekene nawo ungakuthathi ngathi wena wedwa uNkulunkulu amlahlile kodwa ukwazi ukuthi nabanye abantu okwehlelayo kuyakwehlela okukwehlela njengamanje sikwabehlela nabanye abantu. Uyakhumbula ukuthi even from the Bible perspective kuyavela ukuthi kwaba nesikhathi la khona uLazaro wayehlupheka. Uma ukuthi uyahlupheka njengamanje akuwena wethu ukhona uLazaro okwahlupheka kukhona abanye abahlupheka even now yabo kodwa abahlala ebukhoneni kaNkulunkulu bangaqhela ngenxa yezilingo uNkulunkulu abanikeza amandla ukuthi noma zikhona izilingo kodwa bakwazi ukuba namandla ukuthi babhekane nazo baqhubeke bemkhonze babe nokuthembeka kuyena. Nangu uJobe naye siyamthola uJobe kwakuyindoda ecebile nako konke kodwa kuthathwa konke ngokombhalo ecebe nako konke kwafa amadodana namadodakazi akhe kwadliwa impahla yakhe kwasha impahla yakhe yonke into yakhe yayenayo kangakuthi even unkosikazi ayenaye wayeselahlekelwe ithemba kuyena uJobe kodwa uJobe akaqhelanga uNkulunkulu. uNkulunkulu wayemnikeza amandla ukwazi ukuthi emelane naleyo temptation eyayikhona leso sikhathi kwala noma esibethi wena thuka loNkulunkulu ukuze usale ufa kube kanye kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu wayemnikeze amandla nendlela yokwazi ukuthi ebhekane leso silingo wakwazi ukuqhubeka emkhonza uNkulunkulu. Masiqhubeka iBhayibheli liyaveza ukuthi uNkulunkulu wabe sebuyisa okwakulahleke kuyena uJobe sekuphindiwe. Nanamuhla ngifuna ukusho ukuthi whatever elahlekile empilweni
iy'lingo obhekene nazo uNkulunkulu uzokunikeza amandla ukuyinqoba ukwazi ukubhekana nazo, futhi osekulahlekile empilweni uNkulunkulu uyokwazi ukuthi ekubuyise kuphindiwe. Lokho bengifuna ukusho ukuthi asiqhubeke simkhonze, sithembeke kuyena. uNkulunkulu uzolenza icebo lokuthi sikwazi ukuphokophela phambili empilweni. Asingene sigxile ekubona amaphupho. Amaphupho engifuna ukukhuluma ngawo la, okay, we understand ukuthi amaphupho yanencazelo ey'hlukahlukene. Ungaqhubeka sikunikeze uqhubeke futhi ubuze nakwabanye abazokuchazela nabo ukuthi mhlawumbe bona babona kanjani. Kodwa la okubalulekile ukuthi sikuveze ukuthi uma uphupha umoya uvungusa ngamandla, lokhu kungaba uphawu lolaka oluzayo. Kungenzeka kuzoba ney'nxushunxushu ezingahle zibe khona within your family or mhlawumbe semsebenzini noma bekuphi. Kungenzeka kuzophambana izinto, kuzoba nokuphambana-ke ngamazwi. Kanti uma uphupha ucingo, umakhalekhukhwini, kuvame ukuthi kube uphawu olukhombisa ukuxhumana noma uphawu olubikizela ngokuxhumana ongahle kwenzeke noma ongase kwenzeke esikhathini esingengakanani kusuka manje isikhathi leso sokuphupha ngalelo. Kusho ukuthi kunabantu ozoxhumana nabo. Kanti uma ungeze kube umuntu ophupha egeza umzimba, lolu phawu olusho ukuthi kungenzeka washonelwa wangageza noma wangagezwa, kumele-ke ugezwe. Kanti kwesinye isikhathi futhi ungaphupha ugeza uthole ukuthi uphawu oluveza ukuthi kunemimoya ethile engcolile kuwena efuna ukususwa. Kungenzeka ukuthi awushonelwanga, kodwa asikuveze ukuthi eminye imoya asizuyithola ngokuthi sishonele, kodwa siyayithola nangokusibandakanya nabantu abanale moya. Ngoba kungenzeka ulale nomuntu owashonelwa noma uzibandakanye ngokucansi nomuntu owashonelwa, le moya le automatically iza kuwena. Noma uthole ukuthi umuntu olala naye wena walala nomuntu owayeshonelwe, le moya ngena kuye, so meza kuwe iyandlula futhi kanjalo ize kuwena. So uthole sekufanele isuswe kuwena, igezwe le moya. Kanti uma uphupha indlu yakho yakhiwa, ubona kwakhelwa indlu, futhi-ke lokhu ngasho ukuthi-ke iy'nsuku zakho zokuthi-ke wendele kwelamathongo sezisemome. Kanti uma ngenzeka kube umuntu ophupha la unikwa-ke ihawu noma isihlangu, kuluphawu-ke lolu oluvame ukukhomba ukuthi umuntu ovikelekile, umuntu ongenzeka uNkulunkulu noma ithongo lakhe lingakuye limvikele. Kanti uma uphupha la ulwa, so kuvame ukuthi kube uphawu lolu olusuke lukhombisa ukuthi kukhona-ke abantu abakugadla-ke ngemithi, abakume kabi, abangakufiseli okuhle. Kanti uma uphupha uphoseka nje eweni, uphawu olubi oluvame ukusho ukuthi-ke kunabantu abakugadlayo, kusho ukuthi uyagadlwa, bakume kabi ngemithi, abathakathi noma abantu, izitha zakho zikume ngomuthi. Uma uphupha udutshulwa amaphoyisa, lolu kolunye futhi uphawu olubi olungakhomba ukuthi-ke ithongo lakho liphenduliwe ukuthi lilwe nawe, lenze into zakho zingahambi kahle. Kanti la uma uphupha ugqoke izembatho noma umfanifano wenkonzo, ngaba kuphawu lolu lusho ukuthi-ke unesidalwa sakuleyo nkonzo leyo, futhi kufanele-ke mhlawumbe ube umuntu okhonza kulona lelo bandla lelo osuke uyibona. Kufanele ufake umfanifano walo. Uma-ke kwenzeka la uphupha indlovu noma ufudu noma imvubu, lokho kuvame ukuthi-ke kusho ukuthi-ke unesimo senhlanhla esikhona, noma uzoba-ke nesimo senhlanhla kungekudala. Kanti uma uphupha-ke la imali yesilva, imali emhlophe, le kusho ukuthi uphawu oluhleke olubikizela-ke inhlanhla onayo noma inhlanhla ozoba nayo. La sikhulume ngomuntu othi uyaphupha la, uphupha imali engamaphepha, uphawu-ke nalo lolu oluhle olukhomba ukuthi unaso isimo senhlanhla, kepha-ke sishaya-ke ngolonwabo ngenxa-ke mhlawumbe yomsamo ongemuhle, umsamo ongamile kahle, umsamo ongalungisiwe. Kusho ukuthi kunento nje ufuna uzithi nje qoqo, bese-ke inhlanhla yakho-ke ikwazi ukuvuleka kahle. Asikhulume la ngomuntu uthi uyaphupha la, uphupha engumhlengikazi noma uphupha ubona umhlengikazi, uphawu oluvame ukuthi lolu luyamaniswa nenhlanhla olukhomba-ke inhlanhla engahle ikwehlele kungekudala. Kanti uma uphupha amakhekhe, iy'nosa noju, ubunhlanhla bakho. Uma uphupha amanzi angena endlini, uphawu lwesifo, kukhona ozondlula emhlabeni esimeni-ke sasekhaya. Kanti uma uphupha ibhanoyi noma ibhasi noma umbhede, uphawu lwesifo, kusho ukuthi kukhona umuntu ongahle-ke endele kwelamathongo. Uma uphupha umuntu elele ngaphandle, lolu phawu lubikizela futhi ngesifo esingahle-ke sehle ekhaya maduze. Uma uphupha la uzilile,
noma uluka icansi noma ushada noma ubona insimi elinyiwe noma esanda kulinywa, kuba uphawu liyamanifake nesifo usho ukuthi kukhona ozodlula emhlabeni ekhaya. Kanti uma uphupha ukukhumula noma uphuma amazinyo, uphawu ikakhulukazi uma usebudlelwaneni olusho ukuthi uzokwaliwa, ubudlelwano bakho buzophela. Kanti uma ungekho ubudlelwaneni, uphawu olusho ukuthi kungenzeka uzodlelelwa into ebalulekile kuwena, ongaba ngumsebenzi noma okunye okuyigugu kuwena. Kanti uma ungowesifazane uphupha-ke iy'thelo ey'bolile, uphawu olusho ukuthi-ke isibeletho sakho asikho clean, singcolile, sidinga ukuthi-ke uthole imbiza ukwazi ukuthi usikhuculule. Uma uphupha iqanda noma amaqanda, uphawu olukhomba ukuthi wena uqobo unenhlanhla, kunesimo senhlanhla onaso. Asiwabambe lapho-ke amaphupho kwamanje, sikuthembisina kanjani sizokwazi ukuthi siqhubeke sikulethele wona ney'ncazelo zawo. Mina ngigama uXolani Pastor Winnie-ke oyifisela kona okuhle kuyisonto namhlanje, yena engathi uNkulunkulu angakuletha kunjengoba kunjalo. Ungakhohlwa-ke bakwethu ukuthandaza, nithandazele into eniyidingayo, ningemisisi empini masikhona la. Kunemimoya esilwa nayo, kunabantu abalwa nathi esingazi, kunabantu esondeni nabo abanye bayalwa bakufisela ukuhle. So ukuphila nje ngaloko kuthandaza, ngalokuba nethemba elithile samoya, futhi uzoba senkingeni ngoba those people nemimoya abathakathi labantu abayizitha kwena bazokwazi ukuphumelela, bazokunqopha. So nawe ukuze ukwazi ukuthi ulwe nabo, ilwa ngokuthi uthandaze ukuze-ke bangakwazi ukuphumelela, ukwazi wena ukuthi-ke uphokophele phambili and ube nenqubekela phambili empilweni yakho. Ungakhohlwa ukusubscribe, ngiyakuthanda kakhulu.